Thokoza ngane zakwethu, thokozani iy'ngane zedlozi. Ngicela-ke nibuke naye ividiyo yabangoma begida, uyi-enjoy nje izwe efika ekugcineni. Please don't forget to subscribe and like my button, my video, my YouTube channel. Ngixole nje ukubamba amalini ukuthi ngiyacabanga. Ngicela-ke ngane zakwethu ni-like, subscribe and share le video le elabangoma. Bayiphuthula-ke izwi ozolizwa izwi lami osuke memeza, nami ngisuke ngiphakathi ngijabule nabangoma. Amen. Thokoza, makhosi amakhulu. Yeah. Hey, kunjani.